Into engiyijabulelayo ukuthi inja owayifundisa ukuzingela namhlanje izingela wena. Ulele ey'nkalweni nje udla iy'nxabu wehlisa ngamazolo. Izingela wena leyo nja leyo. Cha. Into enyanyisa ngale nto Mchunu. Cha Masondo, angizela angizela ukuthi uzongidelela. Cha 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 No, Masondo. ngikhuluma iqiniso, Cha, Mchunu. hayi, cha Masondo, angizela uzongidelela la. Angizange uzongidelela. Cha cha Masondo, ngeke ngiyivumeke leyo nto. Ngilalela, Cha, angizelanga angizela ukuthi mina uzongidelela. Mchunu. Mina ngimithisanga ngane la ekhaya mina. Angimithisanga cha Mchunu, cha angimithisanga ngane mina la ekhaya. Mchunu. Cha angimithisanga ngane mina la ekhaya. Mina ngenza cha ngenza isintu cha hayi ngenza isintu mina. Cha wena ungayizondela nje uMasondo. UMasondo isiyinga yinga seyaziwayo endaweni yaseMdletsheni. Akekho umuntu ongamazi uMasondo weyihlabathi, uMasondo wama-truck afa njalo ngoLwesihlanu, uMasondo wamaculi abaphumelelayo kodwa bemkhohlwe. Cha kwathi ungenza umncweyisa uMasondo. Mina mina izulu ngisathi ngaphe kwakho mina. Cha hayi angeke ngivume leyo nto mina. Manje usuba usubani wena Masondo la ekhaya? Mana ungathi kaki kwaba kwamanqele unamabani ngoba nangu umnaka uthule uyakhuluma ngobuyini wena. Mina ingoba ngazi kahle. Hayi Kakhulu awuseke masikandi. mani. Hayi. Sihlekisa ngabantu la, ukhulisa idixa, sihlekisa ngabantu la. Ukhulisa idixa, ulenzelele idixa Ngizokuphatha izandla. Mina ngizokwenza iqiniso lomlando. Umlando cha munye. Munye umlando. Cha cha cha. Cha cha. Cha umlando munye. Munye umlando, munye umlando. Cha uzokudakela mina Masondo. Cha ngeke ngizokudakela. No, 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 Cha. please, ngiyaxolisa. Cha ngeke mina ngidakela Masondo.